Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa ezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Siyambonga kakhulu, uyasithanda, usigcinile, salibona lolu suku. Nginibingelela nonke ezindaweni zonke. Abaku-YouTube, abaku-WhatsApp, nabazoyithunyelelwa bayishere le nkonzo ku-YouTube noma ku-WhatsApp. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Isivumo sethu lesi esisithola kwabaseFilipi chapter 2 verse 11. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela sithandaze singene enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje. Mhlawumbe engakathandazi ake ngigcizelele. Ngiyacela yonke eminye imiyalezo ithumelayo ithumele ku-060. Abantu kuphela engicela bathunyelwe ku-063 06377556162. Abantu kuphela abangeniswa ekhaya lezwi. Abantu nje abangeniswa ekhaya lezwi kuphela. Amanye ama-messages sisaqhubeka no-060. uNkulunkulu akubusise. Asiguqe sithandaze. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siphambe kobuso bakho, sibonga usuku, sibonga uthando ngendlela emangalisayo. Lubanzi ngendlela emangalisayo, lusijukelezile kahle kahle ngobushilo. KuMahubo 139 verse 5 wathi umuntu uyamzungeza ngemuva nangaphambili, ubeke isandla sakho phezu kwakhe. Uthando lwakho lolo. Ngakho-ke akukho kungeqa uthando lwakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu, busisa kube yilona loyo ilalele le nkonzo. Khuluma moya ongcwele, khuluma moya ongcwele, khuluma moya weqiniso, ibandla lilalele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ke bangcwele. Siqhubeka-ke nenkonzo yethu. Matthew chapter 5 verse 9. Matthew chapter 5 verse 9. Ukhumbule mawenza izwi uMateyu chapter 5, chapter 6 and chapter 7. Uyongena ugijima ezulwini. Kodwa maya kuhlula lamavesi ngokunjalo uyongena ugijima esihogweni. Verse 9 chapter 5 Matthew. Banoyolo abaxolisi ngokuba bayakubizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo bona. Mangiphinde. Banoyolo abaxolisi ngokuba bayakubizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo bona. IsiXhosa-ke lesi. Bangonyana bakaThixo abaxolisi. NgesiZulu verse 9, babusisiwe abalamulayo ukuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Abaxolisi abalamulayo. Isimanga leso. Uyakhumbula izolo ngesikhathi sichaza ukuthi kuyini ukulamula. Sithe number 1 ukuyekisa abalwayo ukulwa. Number 2 ukwenza abalwayo bathelelane amanzi. Number 3 ukwenza abalwayo baxolelane bathethelelane. Baxolelane abaxolisi. Xa ungumxolisi wenza abantu baxolelane bathethelelane. Number 4 kakhulu ukwenza kube nokuthula phakathi kwabantu. Uyakwenza nokuthula phakathi kwabantu. Uyakwenza enokuthula phakathi kwabantu na? Ngoba kufanele wenze ukuthula. Sasisiholeleke ezwini abaseRoma chapter 12 verse 18. Romans chapter 12 verse 18. Otheni uthe Roma 12 chapter 12 verse 18. Uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu. Kusho ukuthi zama wena uhlalisane nokuthula nabantu bonke.
Verse 19, ningaziphindiseli nina bathandwa kodwa dedelani ulaka ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina isho iNkosi. Umuntu onolaka, umuntu oziphindiselelayo uthatha umsebenzi kaNkulunkulu. Into azoyenza uNkulunkulu uzophindiselela lo muntu kuwe ngoba wena owenzile. Hayi, angazi noma uyangizwa yini. Nangu umuntu uyakuhlukumeza bese uyaziphindiselela kanti uNkulunkulu okufanele akuphindiselele. Usezophindiselela yena uNkulunkulu kuwe ashaye wena obukade kuwena obulinyaziwe ngoba uzithathele wena ukuphindisa wakwenza okwakho. Ningaziphindiseli nina bathandwa kodwa dedelani ulaka. Ulaka liyazenza izinto. Ulaka liyazona izinto. Dedela ulaka. Khona abantu abanolaka engathi amabhubesi. Kanti omunye unolaka nje unesigulo esithize esimcasulayo sekukhiphela kubantu. Isigulo sakhe mhlawumbe lolu hlobo olungalapheki uselikhiphela kubantu. Dedela ulaka. Mshumayeli chapter 7 verse 9 uthi ulaka lihlale efubeni zewula. Yeka ukuba nolaka, sivume isono solaka. Ukhumbula ukuthi ukhule kanjani, luqale nini ulaka ngoba isono sivunywa sikhishwe nempande. Impande yesono it's when kutshalwa iside. Impande yesono sivumayo sikuhlulayo ukukhipha impande zaso phansi. Ningaziphindiseleli nabathandwa kodwa dedelani ulaka ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina. iNkosi izophindisela. Yazi ukuthi iNkosi izophindisela ngesikhathi sayo ngendlela yayo usuthatha umsebenzi kaNkulunkulu. Uthi-ke kuverse 20, kepha uma isitha sakho silambile siphe sidle. Kukangaki uhlangana nesitha sakho ungasikhulumisi ungasibingeleli. Kuthi iBhayibheli lithi mbuzo uthi akalambile yini umngenise ekhaya adle. Yazi adle anethezeke kodwa beyisitha sakho. Ngoba wenzani? Uqeda ubutha. Izwi isiqale ngalo uverse 18 ithi uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani nokuthula nabantu bonke. So ngesikhathi upha isitha sakho silambile ukuba sidle, wenzani? Uhlalisana nabantu bonke. Uma isitha sakho silambile siphe sidle, uma somile siphuzise. Yazi usiphuzise. Kunesibusiso sithi uma uphuzisa umprofeti inkezo yamanzi uyothola isibusiso somprofeti. Angazi noma uyezwa yini. Uma uphuzisa umprofeti inkezo yamanzi uyothola isibusiso somprofeti. Now, uma uphuza inkezo yobubi uzothola isiqalekiso sobubi. Yazi uqalekiso, qalisela ukuthi umubi. Bekuyokusiza ukubalekela ukuqalekiswa. Uma isitha sakho silambile siphe sidle, uma somile siphuzise. Ngokuba ngokwenza lokho yakuba ufumbela amalahle avutha ikhanda laso. Nangokhiye ufanele ugade itrap le. Ungenze okuhle kumuntu inhloso kube ukuthi ufumbela amalahle. Angazi noma uyangizwa yini. Musukwenza okuhle kumuntu ngoba uthi umfumbela amalahle. Cha. Yenza okuhle ngenhliziyo yakho yonke kube ngathi ukwenza enkosini khona uzothola umvuzo. Iyona inkosi ezothi wawathatha amalahle usibanibani wathela kubani. Akusikhona okwakho ukuthi uthela amalahle. Ngoba isikhuni singahle sibuye ngomkhwezeli. Lamalahle angahlabuya aze kuwe. Ngoba thina sihlulelani. We are not here to condemn each other. No, asihlulelani. Yenza inkonzo yakho. Uma isitha sakho silambile siphe sidle. No T's and C's. Ayikho imbandela uyasipha nje.
awuzusifundekela njengoba ngikupha ukudla-ke wena kuwukuthi cha, muphe nje uthule. Uma isitha sakho silambile, yenze njani? Siphuzise. Mususiphuzisa ngoba ufumbela amalahle ekhanda, angazi mina uma ngizwa yini. Susa le nhloso embi. Mphuzise ngoba umthanda. Lithi izwi lenkosi ithanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Muphe ukudla ngoba umthanda, hayi ngoba ufumbela amalahle ekhanda lakhe. Kusho ukuthi-ke kukwena uzokhetha zimbili indlela ezikusanga le ezindaweni ezimbili kwelizayo, enye yekuphileni, enye yekufeni. Kodwa nje mina ngikudonsa ngendlebe ngithi uma isitha sakho silambile, siphe sidle, masomile siphuzise. Ukuthi ufumbela amalahle ekhanda akuyona ipriority yakho le, futhi akusoze kube yiyona. Wena umenzela ubuhle kwamhlawumbe udinga ukwenzela okuhle, mhlawumbe uwile washayeka phansi noma kwenzeka okuthize, yenza okuhle kuye ngoba uNkulunkulu wethu akasiye. Ayongazi manje verse 10 Hebrews chapter 6, ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohlwa umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Akasiye ongalungile. Ubonile okwenzela abangcwele. Ubonile uthando banikeze lona. Ngakho-ke yazi iyangimangalisa lento. uNkulunkulu ngisize moya ongcwele banami. Iyangimangalisa lento. Ngoba uNkulunkulu akasiye ongalungile ukuba khohlwa, akakhohlwa. Noma ngabe wenza okubi akakhohlwa. Kodwa la siyakhuthazwa. Ubonile uthando olubonakalisile ngakulo igama lakhe lokhu wakhonza abangcwele. Uthando ulubonisa egameni lakhe, hayi kulabo abantu abakhonzayo. Angazi uma uyangizwa yini. Hayi labo abantu abakhonzayo, kodwa uthando lubonakalisa egameni lakhe. Ngamagama uma uyenza lento uyenza for the sake of our Lord Jesus Christ. Awuyenzi ngenxa yakho. Awuyenzi ngenxa yokuthi ufuna ukuthola umqhele ukuthi umkhonzile ongcwele. Cha. Lokho is just a benefit. Wena khonza abangcwele ngendlela ongabakhonza ngayo. Wena wazi ukuthi ungabakhonza ngani. Angikwazi mina ukukunqumela. Kodwa bakhonza abangcwele. Uhlanganyele nabo ekuhluphekeni kwabo. Uhlanganyele nabo ekujabuleni kwabo. uNkulunkulu uzokubusisa. Ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Samthanda uNkulunkulu wethu futhi uyasimangalisa ngendlela akhuluma ngayo ezweni lakhe. Ngakho-ke khumbula, uma isitha sakho silambile, siphe sidle, masomile siphuzise, ngokuba ngokwenza lokho uyabufumbela amalahle avuthayo ekhanda. Ngoba khona amalahle angavuthi. Ufumbela avuthayo ekhanda. Uqaphele uverse 21 uthi unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Unganqotshwa okubi. uNkulunkulu uyakuthanda ngendlela emangalisayo. Unganqotshwa okubi. Mthande, mnikeze uthando, ube naye kukho konke. Ngoba unguNkulunkulu odalile izulu walendlala, odala umhlaba ophanyekezeni. Uyikho konke uNkulunkulu wethu. Uyikho konke. Mnikeze uthando. Nikela umgqobo lwakho kuye. Makakusebenzise ngendlela afisa ngayo. Zinikele. Nikela umzimba wakho ube umnikelo ophilileyo nongcwele kuNkulunkulu. Unikele umzimba wakho. Wasincenga uPaul
ngoba seRoma chapter 12 nami ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu. Nonke eningizwayo ngiyancenga ubaba uNsibandeke manje. Ngiyancenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo nongcwele nothandekayo kuNkulunkulu. Nikela umzimba wakho. Umzimba wakho mawenza izinto zikaNkulunkulu. Phelela kuNkulunkulu ngoba yena uphelele kuwe. Phelela kuyena. Ngakho-ke ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu kuba ninikele imizimba ibe ngumnikelo ophilileyo nongcwele nothandeka kuNkulunkulu. Ngoba ukhona umnikelo ongaphilile. Kukhona umnikelo ofile. Uthi masinikele umnikelo wethu ube ngongcwele ophilileyo nothandekayo kuNkulunkulu. Uyakuthanda yini uNkulunkulu? Ngiyabuza, uyakuthanda yini uNkulunkulu? Ubona ngathi uyakuthanda. Wena uyamthanda yini? Ngoba kufanele ukhulu ugxile umthanda uNkulunkulu ngamandla akho onke. Uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke. Umthanda uNkulunkulu. Uyamthanda uNkulunkulu wakho na? Zigcine umsulwa. Hayi silondoloze. Ngoba uNkulunkulu ongcwele ufuna ubungcwele. Ngakho-ke unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Yenzani okuhle. uNkulunkulu akasiye umuntu ukuthi akhohlwe umsebenzi wakho wenzile. Ngakulo igama lakhe wabakhonza abangcwele. Bakhonza abangcwele. Bakhonze labo banikeziwe phambi kobuso bakho ukuthi bangcwele. Bakhonze. uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Banoyolo abaxolisi ngokuba bayakubizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo. Banoyolo abahlambulukileyo inhliziyo ngokuba bayakumbona uThixo bona. Banoyolo abaxolisi ngokuba bayakubizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo bona. Kuyadlula la ekutheni umuntu ayibize ngomntwana kaNkulunkulu. Bayayithanda leyo nto. Abantu uyibiza ngomntwana kaNkulunkulu. And I just wonder ukuthi uNkulunkulu esezulwini uyasho nini ukuthi ungumntwana wakhe. Abantu ophila nabo bayasho yini ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu. Bayasho yini ngoba kufanele ube ngumntwana kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngevangeli asiphelona. Ngiphinde ngisho abantu baphesheya kwenciba. Banoyolo abaxolisi ngokuba bayakubizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo bona. Masiguqe sikhuleke simbonge uMoya oNgcwele ngale nkonzo. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngenkonzo, sikunikeza udumo lokufanele. Akekho njengawe. Akekho ufana nawe. Uyinkosi ephakemeyo. uJesu Kristu uyinkosi. Akekho njengawe. Siyabonga ke Nkosi namanje sisenza amalungiselelo enkonzo kaJuly conference ezayo. Ngiyacela Nkosi ube nathi usifihle. Kukhona konke nabasebenzayo basize Nkosi ekukhandlekeni kwabo imizimba yabo iqine. Basize uNkulunkulu wethu namalungiselo onke siwenzayo mawaphumelele. Siza nabantwana bakho abafuna ukuza Nkosi, ubanikeze imali yesipheko, imali yetransport. UNkulunkulu oprovidayo. Wasinika lelo gama lokuthi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baboneleleke Nkosi ezindaweni zonke. Babonelele Moya oNgcwele. Kufike labo ofisa bafike, labo bentando yakho. Siyabonga. Sibiyeleke Nkosi emademonini. Sibiyele Nkosi emandleni esitha. Biyela Nkosi abantwana bakhe endleleni beza la. Babiyele ezinkonzweni. Sibiyele sonke Nkosi phansi kwalo liyaphahla.
uzobabiyele sebephindele emuva. Ukudla Nkosi kungabikho lutho luzobaphathisa isisu njengoba kwenzekile kuqala. Ngiyayala amadimoni awanasabelo ngegama lenkosi uJesu. Ngiyamyala omubi ukuba aphume mayikhona phakathi kwethu avele kungaphinde kwenzeke utho kubantwana bakho. Siyabonga ke Nkosi ngale nkonzo. Itshale ezinhlizweni zethu, uyilobe ezibhebheni zenhliziyo yethu ukuba Nkosi sikhumbule njalo. Ngoba ushilo wathi ngeke usasahlulela kodwa yizo likhulume kithi elizosahlulela. Nkulunkulu wethu nomusa lunzima lolu suku kodwa liyeza liyasondela. Malishona ilanga liphuma ngakusasa kusondela usuku lokuhamba. Ngoba ilona loyo nohambo azolithatha lapho ezolithatha ngeke sabuya. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ngothando uyasingcwelisa usibese usinika uphawu lungumoya ongcwele. Sisize singamdabukisi kuze kube usuku lokuhlenga kwezimpilo zethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, semdumisa abangcwele. Hey, sesifikile lelo xesha. Sifikile leso sikhathi. Babunze bantu uyavalelisa. Uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.